Ngiyanibingelela idala sikamdala. Umso wenkosi uphezu kwabayesabayo kulina kulaba phansi. Lolu dumo kuyobo lukamdala. Asoze laba ngisho neloyedwa nje umuntu othiwa umprofethi othiwa kwakhuluma nomdala. Ngingakayi-ke kuthi ake ngiqale ngokufaka lama-podcast engicela ukuthi niyibukele wona. Eyokuqala, a final goodbye as Prophet TB Joshua buried inside his. Eyesibili, TB Joshua funeral. TB Joshua laid in state at. Eyesithathu, why people flee Sudan for asylum, civil war in RSF. Okay, ndaba lapha umuntu ubheka lezi zinto ngikhulume ngalabo uNkulunkulu nalaba prophet. Oqala nje ngizokhuluma ngalesi sigcinini. Abantu bebaleka eSudan bebulawa, abangenayikhali, abanamabhomu, kodwa nje kugwaza nje ibhece kubantu ngezikhali. Ubani ofande laba bantu ngezikhali?
ngoba ngisho ukuthi bonke laba bantu banayo imali yokuthenga lezi zayikhali, umuntu nomuntu unemali yokuthenga lezi zikhali. Kunabantu abafanda abanye ukuthi babulala abanye abantu ngoba bengekho kwi-religion yabo. Akaze yakhona iphisi nje ngalabantu okuthiwa abaprofethi. Lokhu abakhona lama-Abrahamic religion kuyabulawana inxabano. Angazi nabantu basawasaphothelani ngoba bayabona siqedana sodwa ngenxa yama-Abrahamic religion, nawo futhi aseqedana wodwa. Lokhu kuveza ngokusobala ukuthi akekho okukhuluma nomdali kule nakulaba phansi. Angikhathali ukuthi banenamba engakanani yabalandeli, bona laba babuye babasoconge. Ningakhomba eyodwa nje Abrahamic religion engasiba basucongi na? Kuko konke lolu sizo olukhona emhlabeni olwaba khona naphambilini, imbangela enkulu yalo ilama-religion. Ngake kuyekwe lama-religion wamanga ukuthi khona abantu abangabaprofethi ababekhuluma nomdali, ngoba laba bantu ababafanda ngey'mali yibona abaphethe phezulu eqhulwini kulama-religions. Akathali ukuthi ungambuluza noma ngenzani. Buka nje into eyenziwa ilama-religion e-Afrika. Manje asayenza nakhona lapho evela khona emazweni wawo. Iphi peace? Umuphi lo nkulunkulu owayekhuluma nalabo baprofethi na? Wayekhuluma ukuthi kubulawa abantu kanje, into eyenzeka eSudan iyadabukisa. Ngiyamangala-ke ngoba uthola-ke nabaholi bethu lapha sebegijima beyokhala ngokuthi hhayi, u-Israyeli wenzani ePalestine, bagijime bokhala ngokuthi America yenzani e-Iran. Abakwazi ukukhala ngeSudani khona la eduze. Amakholwa njalo lawo. ISudani la e-Afrika, kodwa bese bethi ama-Africans awahlangane sivula amabhoda. Buka ubumbulu nobunyoko obuselimini labo, ngoba uma benamaqiniso neqiniso lodwa, yaqala nini impi yaseSudani? Bathule bathe tu. Abanye bathuliswa ukuthi nabo bafandwa yiwo ama-Arab. Akekho umuntu ofuna ngakhuluma ngale nto yenziwa ama-Arab lamanye. Asemoshe ngisho emazweni wawo ngale Islam. Yazi nizoba kubi kwabanye bathi hhayi akafe naye lo. Ukufa kuyindalo. Akusho ukuthi umuntu uma efile sekuphelile ngaye. It's just a process of nature. Ulapho usuzoba khona lidlozi. Ngiyazi ukuthi kuzozwela ngoba abanye bathanda lama-religion bathi kwakunabaprofethi. Abaprofethi ababelethe udlame. Udlame. Akho baprofethi lapha bakhuluma nomdali. Ube labantu bakhuluma nomdali ngaba wekho lama-wars. Nale nkohlakalo eyenziwa ama-supporters wabo. Lokhu ngikubhekise ngisho nakubantu abasapota omunye umuntu ophilayo bathi uNkulunkulu. Lokho kuzoholela nje odlameni, vele seluqalile. Uyabona nalawo masonto anonkulunkulu abangabantu asahlukana phakathi. Ukuba inonkulunkulu ngempela ngabe azange bekhona i-division ngisho eNazaretha ngedivision engaka ngenxa yamanga. Akekho umuntu owunkulunkulu, akekho umuntu ongumdali. Ngale kwalokho uNkulunkulu akasumdali futhi kade kase ngikusho lokho ngoba niyababona labo bantu bonkulunkulu benze njani. Ake ngibuyeke kulena-ke manje yabaprofethi. Nangu umprofethi uTB Joshua. Nibonile state funerals sakhe. Sithi asifani nasale mgulukudu engama-president ngoba lapha ne-president yakhona eSudan ikhona inkinga nayo. Why yona ingastophi le war? Phela kuyafandwa. Kanjani ezweni layo. Yabona nje i-president ekhohlakele i-let down izwe. Angikathali ukuthi ngabe yiliphi. Umnyama umhlophe sonke singabantu.
Kodwa nje ama-president akhohlakele, umuntu athi angabekwa lapha esikhundleni bese eyibona ukuthi usewunkulunkulu wabantu. Kuba nje kufa inqwaba yabantu abangenayo ngisho umcibisholo, ngisho isagila, ngisho umkhonto, bebulawa amasotsha wabo aphethe izibhamu namabhomu nama-drones. Kuyobula innocent people. Into yenziwa ama-religious leaders nama-president akhohlakele. Umuntu ovotelwe nje bese yashintsha, ayibona hayi abamvotele sibe udoti, ungcono yena, usewunkulunkulu wabo. Sukele nje iqile linamanga elingazi lutho nje lithi sengingunkulunkulu, angisisi isithixo mina ngunkulunkulu wangempela. Nabantu bathi hameni, nathi ngokwethu asiyibuzi lezi zinto. Kusukela kulaba prophet bamanga ukuthi ubani wakabona umdali, bani wakakhuluma nomdali. Nathi ngokwethu, bukani lento ka-TB Joshua. Baningi abaziqiniso ngayo, liphumile kuma-radio, kuma-TV ngo-TB Joshua. Bhekani umngcwabo wakhe ubunjani, amaKristu nesiphambano sikaJesu. Ngcono ngeke ngaba yikholwa kunale into, ukufa ngiyazi ukuthi ngiyofa, ukuthi ngiyoba idluzi njani, lokho kuyokaya ngokuthi mina ngiphathe kanjani kwelaba phansi. Nisho ukuthi lo yoba idlozi elihle noma uyoba uSanti uTB Joshua. Uma ngabe uTB Joshua ngaba uSanta, onke ama-murderers wama-religions abizwa ngabaprofeti kusho ukuthi angosanta kwelaba phansi. Hayi, ningasala nalabo santa benu, angingeni indaba yabo. Ngoba yabona ukuthi inkohlakalo le okubanjwa ngayo abantu, even nalabantu okuthiwa uNkulunkulu nalaba abantu bawuJesu, hhayi ningasala nako, angingeni yonke leyo nto, inkohlakalo nje lena, uqambela umdala manga lokho. Isimanga wabona labantu okuthiwa abaprofeti bajike bantshontshela abantu, bariphe abantu, kuyafana nje nalaba abayibiza ngonkulunkulu, benza same thing. Hayi nathi ngempela yikothi kungcono kuyikhonzela endlini yakho wena namadlozi awakho amahle niguqe kumdali kuphela ngesizotha nenhlonipho. Noma bangangcwaba ngama-state funeral, nginibeka nanga uJoshua okwama-religion ukuthi abaprofeti babe izinto ezinje, hayi sebefunda iBhayibheli lapha. Yingakho lento ngayithatha ngayishisa, ngathi ngayithuka inkosi kunokuyikhonza ngalamanga weBhayibheli. Kuvuleni nikubuke state funeral sika-TB Joshua. Loya muntu indlela ebese kukhulekwa ngayo, sekukhalwa ngayo, sekubeka nesiphambano sikaJesu, kwaleso siphambano kimi si-useless, damn useless. Ukube si-powerful ngabe si-rejectile ukuthi sibekwe ku-TB Joshua. Hayi isiqali manje, even ku-First Crusaders sasi-damn useless. Akukho nje la ngathi sake saba good khona. Nayo inkohlakalo eyenziwa amaRoma iyafana nje neyenziwa yiwo ama-Muslim. Umuphi uNkulunkulu ufanele ngomkhozi? Khona manje nina ngokwenu benikhala ngo-Israyeli akwenzayo, akwenze eGaza. Ngiguqa kuJehova mina. Sorry. Angeke ngize ngikwenze. Angiguqina kwayedwa uNkulunkulu. Akekho wazi umdali kuleli nakulaba phansi. Sikhathele ley'nkolo zamanga, abantu abathi bakhuluma nomdali besho beyikhulumela nje nonkulunkulu babo abangasumdala, abangazi lutho ngokudala, futhi abangasoze badala lutho, abakaze futhi. Bhekani usizo abalibangayo ezweni, libangwa yila maBhayibheli akhohlakele ngoba angcolile, iwona axove umhlaba kamdala ngale ndlela. Akusho ukuthi e-Afrika ingekho ama-religion, ayekhona. Yebo abantu babelwa nabo bebangubukhosi, kodwa hhayi kwangasinkohlakalo injengale ebulala abantu kanje. Nale mali ey'kolekwa khona kuwo lama-religion, ikolekela ukuyothenga iy'bhamu, ukudubula, ukubulala ongalandeli leyo religion. Maye iy'ngane zethu angazi ukuthi y'cabanga kanjani.
ngempela nihudula nina nizise emasontweni nithi ayikhuleke koNkulunkulu oJehova, uNkulunkulu uJesu, uNkulunkulu uAllah. Kodwa mase kunjena anibabuza uNkulunkulu uJehova noNkulunkulu uJesu noNkulunkulu uAllah ukuthi yini lenziwa abantu abakhonza bona. Akekho ofuna ukuza nalowo mbuzo ngoba niyazi navalwa kwathiwa ungabuzi imibuzo. Kodwa zibuzeke wena ngokwakho-ke nje uwedwa ukuthi ngingamlandela yini uJehova uma kunjena na? Angithi nikhala ngento eyenzeka ePalestine? Ngingamlandela uJesu uma kunje niyakhala ngento eyenziwa Scramble of Africa kwangamaKristu phela lapho no King Leopold II eCongo into abayenza. Ungamlandela yini uAllah amanyala asagcwele namanje kubantu baka-Allah? Usho ukuthi labo uNkulunkulu umdala ngiyaphika soze singamphapheli umdala singamqambeli amanga. Yingakho zonke iy'ncwadi ngayithatha ngayishisa ngabonga kumdala Nkosi ngakuthuka kunokukhonza mangalalela lezi ncwadi okuthiwa zingcwele kanti zingcolile. Ngiyathemba sekuzwakele bantu abababa nani ningabantu niyakwazi ukuyihlaziyela ngokwenu ukuthi kwenzakalani. Futhi okunye okwesibili abazi lutho kwelabaphansi ukuthi kuyokwenzakalani kwelabaphansi kubantu abababulele nabantu nabo ngokwabo ababulala ukuthi kuyokwenzekelani kwelabaphansi yabo. Amaqiniso ohlala obala ukuthi akekho wazi umdala, akekho umprofeti wakwakhuluma nomdala, akekho umuntu owuNkulunkulu. Amaqiniso ohlala obala kwelabaphansi nimbonile esefakwe emaglasini TB Joshua. Angazi kodwa nina-ke nibone kushona ingcwele state funeral zabantu abangcwele abayezulwini kubaba. Hayi, anyway, nala ngithi kusazokhalwa la kuyoshona khona unyazi. Angazi ubuthini ngoba izinto ezinje kade kwase ngihlale zenzeka aziqali. I-reputation ye-corruption, even ophapha baseRome ashona nabo abanye bayibhokela laphana. Angazi kodwa kukini-ke ayikho into engizoyisho. Nabonke abathwele abophasi abafundisi benu mase bengcwatshwa kuba nje ngempela nibone sebeyezulwini. Niqiniso lodwa anikwazi nini ukubona ukuthi kwenzakalani kwelapha phansi. Yize nami ngibone okuncane 1/10 million. Ngisaphinda ngibona 1/10 million. Vele ngilutho mina nguhafu nje wenyawo lentuthwane. Angisilona kancane ikholo. Hayi kulungile abantu ababa. Lokhu nje bengisho ukuthi ake niyibuke nani lezi zinto nisezisemqondweni. Mhlawumbe izulwane ezizayo ziyokuzwa lokhu bese ziyibuza ngempela ukuthi labo uNkulunkulu ngabanjani abangafuni ipeace, abafuni kube nokuthula emhlabeni. Seloko kwaba khona lama Abrahamic religions akukaze kwaba nokuthula. Anyway, kulungile abantu ababa. Ngiyabonga uyidala sikamdala. Akubekini ukuyihlaziyela nokuyicabangela. Umsana Nkosi uphezulu kwabayisabayo kulena kulaba phansi. Lo dumo kuyobo likamdala kuphela kulena kulaba phansi. Ngimzwile lokumesayo Nkosi yami. Lo memesayo umdali wami la. Ngimzwile lo memesayo Nkosi yami. Lo memesayo wena ngimina. Ngimzwile lo memesayo Nkosi yami. Lo memesayo umdali wami la. Ngimzwile lo memesayo
Oh Nkosi yami, lo mntu ongimemezayo, oyi lo mntu ongimemezayo, oh Nkosi yami, lo mntu ongimemezayo, oyi lo mntu ongimemezayo, oh Nkosi yami, lo mntu ongimemezayo, wenqa ngimina, ngimzile lo mntu ongimemezayo, oh Nkosi yami, lo mntu ongimemezayo, oh Mdali wami na, ngimzwile lo mntu ongimemezayo, oh Nkosi yami, lo mntu ongimemezayo, wenqa ngimina, ngimzwile lo mntu ongimemezayo, oh Nkosi yami, lo mntu ongimemezayo, lo mntu ongimemezayo, oh Nkosi yami, lo mntu ongimemezayo, oyi lo mntu ongimemezayo, oh Nkosi yami, lo mntu ongimemezayo, oyi lo mntu ongimemezayo, oh Nkosi yami, lo mntu ongimemezayo.